Sanibonani. Ligama lami mina nguMpendulo, ngiwaseMpumalanga eKhomboso. Kodwa manje ngila eKZN ngizofunda isikole. Seke wathola ukuthi mina ngiyawuthanda umculo wesintu noma-ke umculo lodlala isiginci intambo. Futhi-ke ngawuthanda ngimncane bokugula makwami la ngitalako mina bayangadi bantu. Ngikhuluma Siswati nedi ngoba uma ngila kwaZulu ngikhuluma siZulu ngoba babe bangasiva Siswati sami. Kodwa-ke mina ngikhuluma Siswati ngisuka eMpumalanga eKhomba so. IKhomba so i-village. Ilo umasipala wangakithi iNkomazi.